Zintombi nani insizwa asihlanganeni la. Ake baphakamise izandla abathi mhla beyombesa. Khabe ntombi beyolanda umalokazana. Batshelwa ukuthi abaphatheni. Abathi mabenikwa amagama ilist yabantu ekufanele bambeswe. Kuleyo list kwase kuchazwa ukuthi kulindeleke baphatheni. Baphakamisa izandla. Bese bephakamisa izandla abathi mhla beyokwaba khuluma nani ke manje bomalokazana enani yokwaba ukuthi nani kwayini list yohlu okumele nilabele lolo luhlu lwalihambisana nani kuleyo ncwadi kungenzeka yini ukuthi natshelwa ukuthi niphatheni nithengeni. Funa nje ukuthola lapho ukuthi kuba bonke abaganiwe manje nabazogana emalistini wohlu lwabantu kumele bambeswe babelwe. Ngicela ukubuza ukhona yini lapha batshelwa khona ukuthi kufanele benzeni. Moyinsizwa uganiwe uyombesa kuyaziwa ukuthi kufanele uphatheni angithi ma. Yebo. Kuyaziwa nje ukuthi yini ephathwayo moyo kwenzani moyombesa nelist onikwayo usuke ungayazi bangaka ngithi kodwa usukwazi ukuthi umakoti okangcono kusethe umalokazana usukwazi umalokazana wakho na kanjani kufanele abe kuphi abe khona ngithi nayo uyambesa usukwazi futhi ukuthi ngaba umalume ubaba kanjalo umkhulu nogoga ngithi uyazi nje ukuthi kulungileke abantu kuyibona ababalekile akukhathalelekile noma bangaba 100 abantu lapho engiyakhona iphuzu ukhona yini otshelwa kona wena mkhwenyana abakhongi bakhe ababuya bethi okanye incwadi ifike ibale nezinye izinto na hayi ngiyabuza angifuna abaphamisa izandla besho ukuthi thina mhla siyombeza sasiphetheni ebese ke lesikhathi wena uzokwaba kithi angithi kuyaziwa ukuthi mawuzokwaba wena fanele uphathe vele umbhede ngithi fanele uphathe wena ngenze nje umzekelo amacanza ngithi umcamelo nengubo. Ingabe kwenzeka yini kwaba nohlu angifuna ukuchaza ukuthi inani olungahambelani nalokho okwa-edwa kwathiwa sicela ke uphathe nokuthi makukhona omunye nomunye akasho ukuthi yena kwathi akaphathe ini aka-ede ini nani yiloko nje ngifisa ukuzwa hayi futhi ngendlela yokukholwa nje kahle ukuthi makuthiwa umuntu uyombesa uyokwaba hayi ukuthi kudingakalani kodwa zikhona izinto ezijobelelwa ezandiswayo phezu kwalokho na makukhona sicela ukuzwa ukuthi yini lezo zinto mhlawumbe ngizokwenza umzekelo into efana no stove TV mathaya emoto ngithi yabona ceiling board kanjani ngithi yabona icathulo zengane zesikole ngithi yabona ezinjalo nje ngifisa ukwazi ukuthi iziphi izinto abantu ngithi yabona abazi fakayo uma beyokwenza lemicimbi eyicelwayo abasemzini nabasebukhweni. Akisitholeni lapho nje ukuthi wena wakhiphani wena kwafunwani wena kanjalo akusinkinga njalo angilungisi futhi angibuka iphutha kodwa ngifisa nje ukubuka ukuthi ezinsizweni zakhiphani eyintombini zafika iphetheni kanjalo abantu abakamama. uNkulunkulu uyonibusisa ke nje manje benesibindi nichazele nje ukuthi hayi mina ngafika ngiphethe ukuthi hayi mina kwaba ukuthi hayi mina ngakhipha ukuthi kanjalo ake siyenzeni lento ibe yinhle nje khona sizokhulisana sibuke ukuthi kwezinye inkinga ziqaliswa yini inhlanhla ilethwa yini mhlambe lo wakhipha istofu waba nenhlanhla ngithi yabona mhlambe omunye uthi hayi mina kwabhekwa kwathiwa ke umgwaqo ongena laphana ebukhweni bami awulungile bacela ngilungise umgwaqo ngithi yabona kanjalo nje izinto eziletha inhlanhla nalezo nezibusisi asibukeni ke lapho.
nawe ngizokhuluma nawe ukuthi nami ngaphathana ekhaya kanjalo sobuka nje ukuthi saphathana ubunye waphathana nobani wafika nani kanjalo ake sibukeni lapho ke abantu abakama uyonibusisa uNkulunkulu ke uma kuchazeleke ngobuningi benu mayibonke Nkosi amen.